Igama lami nguNtulubuhle Benkosi. Lisuka kaMaphumulo indawo esigodini saseNyamazane. Ngangihlala neholide kwakumndeni nje omkhulu wakamkhulu ozala uma. Ngokuhamba kwesikhathi uma wahamba ohlala eThekwini endaweni eyayisemlazi kaJay. Wahamba ngokumsebenzi kwaphoqa ukuthi ngiyohlala nogogo emthandeni kaMaphumulo. Ugogo wayezala uma. Mangifika emthandeni ngafika ngahlala nogogo. Ugogo wayehlala nosisi kama okwakumamncane wami. Manje umamncane wami kwakunesoka lakhe elalihlala ekhaya futhi kahle kahle lalikipitini. Shuthi ugogo wayenokuhamba eyodayisa enzela ukuthi abuye athenge something esoyedla. Ugogo njalo uma ehambile eyodayisa ngangisala nomalume nomamncane wami. Umalume lo owayesoka mamncane wami wayengangiphathi kahle neze sinodadewethu. Njalo ugogo uma ehambile wesincisha ukudla esishaya engafuni ngisho ukuthi uyodlala nezinye izingane. Ekuhambeni kwesikhathi ngithe mangikhula ngamxoxela umama ngalento. Njalo umama efikile ezovasha emthandeni sasinokuhlala kosofa kanti sasilakazi sihlale kosofa sasihlala phansi. Wayethi nje mayedana esithele sasikhali ngisimbambamba sasishaya ngempama yaceleme kuthiwa sesiqayini ukuhlala kosofa. Even ngisho ukudla sasikudla sasidla ngisho ukudla kwakubolile ngenxa yokuthi ayikho into esasoyenza. Uma wayenokufaka imali njalo ngenyanga ukuthi sikwazi ukugqoka sithenge nezinto esizoyiphatha esikoleni ngoba sasisafunda. Kepha yonke leyo mali babeyidla sasingatholi ngisho isenti. Wathi efika uma ngolinye usuku wayesanda kufaka imali yokuthi ngithenge obhaqa ngoba ngithe anginazo izicathulo. Wafika ngihamba ngeenyawo mayebuza ukuthi ziphi izicathulo. Umalume lo wayesoka mamncane wami wathi ngizilahlile ekubeni ngingazi ngiyithole. Ngathi ngisazama nje ukukhuluma uPaul ngezwe ngempama ngisho esihlathini phambi kwama ongizalayo. Ila wabona khona nawe uma ukuthi asihleli kahle nangeze. Usisi wami basebemlalisa ngisho endlini la kulala khona izinkukhu uma waphuma wayobheka abangani bakhe. Kepha ekuhambeni kwesikhathi uma wafika nobhuti wakhe wayezalwa naye nobaba wakhe bezosilana. Inhloso yenza ukuthi afike nobhuti wakhe ngoba wayebona ukuthi bazomlwisa ngoba bengafuni ukuthi sihambe. Kwakubuhlungu kakhulu kodwa ngajabula mhla uma engilanda. Wathi ngilanda uma ngazohlala emlazi kaJay. Safike sahlala mnandi wayengeve ngithanda ubaba esashayela amateksi. Ngaso sonke isikhathi wayehlezi ngilethela izinto kumnandi. Kepha wathi ehlukana noma kwaba khona omunye umama amtholayo. Wathandana naye lo mama baba nezingane. Ngakithi mangimvashela ubaba ngibona ukuthi lo mama akangithandisisi kahle. Kepha lo mama lo ngelinye ilanga waba muhle kumina. Engenzela into engayiqondi. Engibiza ngomfana mengibiza wonke amagama. Ngangizohamba ngalelo suku ngiphindele kamama ngoba ngivashile ababa. Ngathi ngiphindele emuva kamama ngafika ngo-12 kwaqala kwabuhlungu esizwe. Waxakeka uma uthi kwenzakalani ngoba nguwe ngijabulile. Kuthe ebusuku ngo-12 kwangathi khona ibhobo lesiswini eyishona. Abona uma uthi serious lento afonele i-ambulance. Sahamba sesibhedlela bangi-check onesi kwathiwa ayikho into enginayo. Sazama kwabiza odokotela lutho ababoni lutho. Saze samuntu wesizulu
sathi masifika kumuntu wesiZulu kwathiwa ngilo yena mamncane wami lo othandana nobaba. Makushiwo kuthiwa wathatha umhlabathi wagogo wami osewashona ethuneni ohlanganisa neminye imithi kahle mabesho bathiwa kumele ngife. Ngelinye ilanga ngafikelwa yiphupho engathi ngiphoseke emgodini. Kwaba kunentambo ende ngidonswa yikhehla engangalazi. La ngikhiphe emgodini lelikhehla leli. Walisho lo muntu esasiyobona kuyena leli phupho wathi kwawumkhulu wami ozala ubaba lo washona. Uyena wangisindisa kahle. Funeka ngabe sengafa. Zavele sayiqathakela inyembezi ngizwa ipheni ukuthi kumele ngabe sengafa ngempela. Kwakubuhlungu kakhulu. Ngiyabonga.